wathi Nkantula ha mara manje phela ngike ebhetali. Hawu ngenze ebhetali makuvala igolo. Sanibonani. 100%. Papa. Nangumuntu bo. Yizwe njani? Athi thoma engiyazodlala ngamina. Hawu. Ini. Ya uthisha, cabanga uthisha nje ekhanda, uthisha nje. Hayi uyilungele mabuhleza. Ngofusile kumnandi nakule Wena ngoba nini uthe uyawenza ikhanda bo? ayisokhathi izona ini. Black. Ha. Awelazi. Alo uhlala ishe papa. Athi wasewelazi. Le nto wangiyazi kodwa ngibukeka ngathi ayikho right. Hayibo ungazokhuluma umbhedo. Hawu. Sethu senze IP intermediate phase. Wena uyenzani? Uyayikhohlwa futhi nje. Siyadlala kwemitheke. Udlala standard bank uthisha lo. Ibe ngekho manje. Ukuthi bheke class awunayo wena. Hayibo. Anginayo. Okay guys, i-crush bekwelinye indiya. Thutha yethu. Hayi wena. Abekho abantwana baseclassini la. Abekho abantwana baseclassini la. Hayi Bathi uzongizokulanda. Uzongilanda uyangikhipha ngithi. Bangicela lapha ebhetali uyangikhipha siyahamba siye-spare. Angithandi nawe. Athembele idlawu kahle. Uba ngithubelile. Iguzu ulibone final uyibonile like if you want. Kunini ukhala nje ba. Ngikhuphula manje. Ha. Saze sadeleleka. Asadeleleka. And you did not eat. You did not eat chef. Okay. Ay, asengifike ekhaya ke sihamba nalo siyaspare. Cha singahamba ke wena ke osone outing.